Milona liyobangena ekuphileni okuphakade. Amanye amagama nezinye izinto abantu abayithembayo ihambe ziphele. Mawufika nje ethuneni ayingeni imali, ayikuniki advantage ma sekufanele udlule ethuneni. Midumela kubantu negama elihle onalo kubantu akukusizi makufika ilanga lokufa. Kodwa elika Jesu liwusizo usela emhlabeni, liwusizo noma ngabe seyodlulela emhlabeni. Ilona elaziwayo ezulwini oyothi ma ufika ubiza lona bese iyavula iminyango wamukeleke. Wonke amanye awanalo usizo. Uphakamani Nokakhoza esigqikini sika Mfundisi uNkosi, Mfundisi uDidi Nkosi. Uyabuya kumfundisi uzobe nathi ngesonto elizayo. Usathathe indlela ezinhle. Mayobuya asixoxele ngazo mayibuya. Ngiyabonga ukuthi unathi sibonge kuDaviola ngokushiyela izintambo. Simbonga uNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu ukwazi ukuba khona ngenhloso yokuzoxoxa ngezwi lakhe. Sisizane ngamaqiniso eBhayibheli sichushisane ngoba uNkulunkulu usibhalela ukuze asihlakaniphise. Kusanyanga yabantu besifazane sikhuluma izinto zabantu besifazane. Ufuna ukukhuluma namhlanje ke buyivuse uhlevana Mbijana ngendaba ukuthi lithini iBhayibheli ngendlela yokugqoka. Ngiyazi into esake sayithinta ngisazi okuyinini kodwa ngicase kuyasiza ngenxa yepressure ekhona ezweni ekuthena abantu besifazane bamele ukugqoka kanjani, bamele ukuyihlobisa kanjani. Kuyasiza ukuhlala sihlale sikhumbuzana ukuthi utheni yena uNkulunkulu ngoba ikhona izinto ayishilo. Makusile iqiniso ukuthi wonke umuntu akayibonele njengokwesitayela sakhe nendlela abona imsebenzela yena. Kuhle nokwazi ukuthi uNkulunkulu yena uyale wathini. Ekakhulukazi ke kubantu besifazane. Ngiyazi ekuthiwe yini ningayala amadoda wona. Yes, nawe ayadinga ukuyala sokufaka nokwawo kodwa isikhathi esiningi isilingo sokungaqoki ngendlela efanelekile siba la kubantu besifazane. La usathane elinga ngakhona impela ngenxa yepersonality yabo nokuthanda ubuhle okungesiyinto embi, into edalwe uNkulunkulu kodwa ke iyasidala isilingo sokugcina mbona endleleni yokugqoka nezinto abayikhethayo. Lokho mesokhuluma ngakho namhlanje. Ukhumbuleke ukuthi kulomgqibelo esiya kuwona mhla ka-22 ka-August abantu besifazane bamenyiwe laphana eSound Doctrine Fellowship eMontclair 191 Wood Road. Kuyinkomfa yabo kusukela ekseni kuya ntambama cathi ngabo 9 kusukela ngabo 9:30 ngesikhohlo isikhathi esiqondile manje. Kodwa ke uyazi ukuthi ungenze njani ukuthola imininingwane eqondile lapha kwi-Facebook page yethu Sound Doctrine Hub. Ungayithola inombolo eyishayelwayo ukuze usho nokuthi uyeza nokuthola imininingwane eqondile. Kodwa abantu besifazane bamenyiwe eSound Doctrine Fellowship. Masikhuluma ngeindaba zokumenywa uyazi ukuthi njalo ngamasonto uhlezi umenyiwe einkonzweni. Siyathanda ukuyigagula ukuthi ikuphi ukuze abaseduze abafisa amabandla bakwazi ukusithola. Thina silapha ePinetown eKhanyeni Baptist Church number 6 Harvey Road lapha ngemumva koPinecrest. Njalo ngamasonto ngo-11. Sound Doctrine Fellowship ikhona eMontclair nayo ngo-11 njalo ngamasonto lapha eRecreational Hall 191 Wood Road eMontclair yabathola. And then lapha esibuko sezwe bakhona umfundisi uMhlongo nebandla Sound Doctrine Fellowship eHammersdale. Isibuko sezwe milawo bathola khona nabo njalo ngamasonto. Ngicatho ikhathi zabo 9:30 kanje. Kodwa ke ezinombolweni zethu ungayithola ikhathi eqondile ma ukulezo indawo umenyiwe kakhulu. Osithinta noma ukwezinye indawo ufuna ukwazi ngamabandla esiwazi esijwayelene nawo siyokuchushisa amaye khona esiwazi ngakulezo indawo amabandla ongawethemba eqinisweni. Awafana amabandla ngizwe abantu bathi wonke amabandla into eyodwa. Kusinjalo. Akusiyo wonke umuntu okhuluma into efanayo noma ngabe kuthiwa uphatha iBhayibheli. Ngiyacela ukuthi siqale ngokukhuleka bese singena kule ndaba. Lithini iBhayibheli ngendaba zokugqoka kakhulu maqondana nabantu besifazane yini esingayithola. Nawe kuyothi uma siqeda isifundiso silifune olwakho uvo ukuphawula kwakho ukuthi wena uyayiboneni kulezi zinto
wazini uNkulunkulu ukufundiseni, wena uyayiwenza njani njengomuntu wesifazane noma nje umuntu wesilisa iyayi-affect kanjani lento? Uyazazi-ke inombolo zala ekhaya 073 709 1991. Uyasithumela lapho i-voice note yakho noma usibhalele WhatsApp message noma ku 086 10 10 300 iyokufaka la e-studio. Mhlambe ke mali ithi ukugamanxa ihora lishona ngale masiya ngasekuqedeni. Asithandaze. Baba, siyakubonga kakhulu ngothando sithanda ngalo olwakwenza wasinikelela uJesu Kristu ukuze afe endaweni yethu. Ngokufa kwakhe izono zethu zikhokhelwe, amacala ethu ahlawulelwe, bese wena uyakwazi ukusixolela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngokusikhetha nathi ukuthi usambulele lawo maqiniso, usinikeze ukukholwa khona sokwazi ukusindiswa ngenxa yokufa kukaJesu. Siyakubonga ngomoya wakho ongcwele osiphe yena, wasizala kabusha ngaye, wasenza idalwa ezintsha, wasinikeza ingqondo manje seyikwazi ukuliqonda izwi lakho, nezinhliziyo ezilamukelayo zifuna ukuliphila, zifuna ukuhamba kulona. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi masikhuluma isihloko sibe bucayi ezweni, abantu abafuna ukutshelwa ukuthi bagqoke ini bangagqoki ini. Banikeze abantwana bakho inhliziyo ethobekile, hayi yokwenza okushiwo abantu noma okushiwa yimi, kodwa mabekubona ukuthi ngempela kuvela kuwe bese beyathobeka, babe willing ukwenza lokhu wena obayala ngakho. Khona igama lakho lizokhazimuliswa, nabanye babone ukwenza kahle kwethu bese bayadonseleka kuwena. Siyabakhulela Nkosi kakhulu abasasezonweni zabo, sengathi ungabasindisa, ubahlenge ngomusa wakho omkhulu. Nkosi, nathi wasenzela wona. Sengathi ungabenza bayibone ingozi abakuyona uma beqhubeka ezonweni, bengasindisiwe, bengaphenduki. Mfuna babhujiswe makufika ilanga wena obabizela ngalo kuwena. Sihawukele ke Nkosi, usenzele umusa, ivangeli lisabalale ezweni lakithi, babe baningi abaphendukayo, uKristu akhazimuliswe, nathi sigcwele intokozo. Siyakubonga kakhulu egameni likaJesu. Amen. Ngokwasezweni kuyakuthiweni abantu besifazane abagqoke kanjani, nathina ama-trends. Mangisamarize nje, ngicathi uma usummarize imfundiso yasezweni ukuthi abantu besifazane kufanele bagqoke kanjani, kuthiwa kufanele ube sexually attractive, okusho ukuthi mgqoka ngendlela evezayo ubuhle bakho, ikhange kakhulukazi kubantu besilisa mabekubona. Ngakho for example gqoka kungabi kude kakhulu, bathi uma kude kakhulu kuba njengogogo, ugqoka kube kufishanyana, uveze as much as ungakuveza kungathusi. Nala ngaphezulu gqoka wehlise la isifubeni, kube khona okuvelayo, ungakhavi isifuba sonke kuvele okunye ngoba kuyakhanga ukwenze njalo. Bathi gqoka kube tight, as tight as possible, ukuze kuvele ama-shape akho na kanjalo, ngoba lokho kuyakhanga kubantu besilisa futhi kuyancomeka nakwabanye abantu besifazane. Imfundiso yasezweni leyo oyibona isibonelo sayo kuma-celebrity asezweni noma nje abantu abangakholwa, uyabona ukuthi iyona ndlela egqugquzelwayo ukuthi abantu bagqoke ngayo. Ngiyangithanda nje mangibona laba basebancane kakhulu manje, ubona kubuya indaba zokugqoka into eyibheki, into eyikhavayo, ukuthi awukwakuhle ke lokho, kodwa ngokujwayelekile veza. Okunye izwi liyagqugquzela indaba yokuveza ingcebo yakho. Thola lezi zinto ezigqamayo ukuthi ziyi-brand ebizayo, gqoka ubucwebe bakho bube buningi, kubonakala ukuthi imali ikhona. Mayikhona imali ungayifihli, izwi liyagqugquzela lokho. So ulandela ama-influencers nama-celebrities, and ikhona imfundiso ukuthi ungavumi kube nomuntu okutshelayo ukuthi wena kufanele wenzeni ungenzini. Kakhulukazi lezi zinto ezifana nalezi yayithi uyacindezela ma unezwi ekutheni yini umuntu wesifazane afanele ayigqoke, yini angayigqoki. Kodwa-ke siyazi ukuthi uNkulunkulu yena unalo vele izwi, ilungelo lakhe ekutheni asiyale ukuthi asenze njani. So ake sibuke ezinye zezinto esiyibonayo eBhayibhelini maqondana nendaba yokugqoka. Uma ubuka nje umlando usuke emumva eBhayibhelini, uyabona ukuthi kahle kahle ingubo zokuqala eziqondile zadalwa uyena uNkulunkulu. Uyakhumbula kuGenesis chapter 3 kuverse 7, masebonile uAdam noEva bayazama ukuyihlanganisela, amehlo abo bobabili ayisevuleka, bayibona ukuthi bahambaze beluka amaqabunga omkhiwane, bawabhinca bafihla ubunqunu babo, bazama ukuzenzela ingubo bona ngoba uNkulunkulu wayebadale benqunu.
kodwa bazama ukwenza ngento engathi ishuwe yamahlamvu nje. Kodwa kuverse 21 uSimakade uNkulunkulu wenzela indoda nomkayo iziphuku iwathatha izikhumba zesilwane wabenzela izingubo ngazo wabembathisa. uNkulunkulu banikeza izingubo ezilastayo. Kusukela ngaleso sikhathi ke uNkulunkulu yebo wayekade emdala umuntu engagqokile enqunu engenahlazo kuyindoda nonkosikazi wayo ensimini yalapha eEden. Emva kwalokho kusukela la kuverse 21 kaGenesis 3 uNkulunkulu uyabagqokisa abantu. USathane uzama ukubembula abantu. So yabona uyena uNkulunkulu owenza izingubo zokuqala eziqondile. And futhi uma ubuka uyaphambili ke manje in the future to come kuRevelation uyabona ukuthi nasezulwini zikhona izingubo futhi ziyoba khona izingubo. Kwisambulo kuchapter 1 verse 13 uma uJesu evela kuJohane ugqoke izingubo uthi mayimchaza wayemphakathi kwezinti zezibani kwakukhona ofana nendodana yomuntu embethe ingubo ekhawula einyaweni eyibophe ngebhande legolide eyibeleni zakhe. uJesu ezulwini ugqokile unengubo endisha lapha enyaweni unebhande lokuhlobisa la esifubeni sakhe. Nathi masivela lapha encwadini yesambulo ku chapter 7 uverse 9 uthi uJohane emveni kwalokho ngabona kwakunesiqubu esikhulu esasingenakubalwa umuntu sivela ezweni zonke emndenini kubantu nezilimi simphambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kwewundlu sembethe izingubo ezimhlophe sobe sigqokile ezulwini ingubo ezimhlophe siphethe amahlamvu esundu ngezandla sidumisa uNkulunkulu. Uyabona uNkulunkulu wayidala izingubo futhi uNkulunkulu uneplani eqhubekayo ngeingubo. Kuhle ukumuza ukuthi okwamanje kufuna siqoqoqe kanjani. Key verse makhuluma ngendaba yokugqoka kakhulukazi kubantu besifazane u1 Timothy chapter 2. Makuthi unalibhayibheli lakho ngiyacela ukuthi uvule wena. 1 Timothy wokuqala lapha chapter 2 uverse 9 no 10. Uthi uPaul emayela uTimothy la emtshela ukuthi akabafundiseni abantu besifazane lapha eEfesu la ayomfundisi khona. Uthi kanjalo ke nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Ufaneleyo means respectable, ezihloniphekile ngokomphakathi abasuke bekuwona. Umuntu wesifazane okholwayo akahlonipheke hayi nje ebandleni kuphela kodwa emphakathini emndenini wakhe indlela nje agqoke ngayo umuntu wesifazane okholwayo uyaqualify kuleli gama lokuthi uhloniphekile. Uzokwazi ke wena uthi ngakini yini into ehloniphekile umuntu wesifazane okholwayo uyala ukuthi agqoke kanjalo. Athi bahlobe ngokuhlakanipha nangokuqonda. Lela gama elizulu elithi ukuhlakanipha ileli gama ekuthiwa modesty okuchaza ukugqoka ngendlela yokungathi unamahloni mbijana. Hayi ngoba unamahloni ngomzimba wakho nendlela uNkulunkulu akwenze ngayo kodwa unamahloni ukuthi kube khona umuntu oholeleka esonweni noma ogqugquzeleka esonweni ngenxa yendlela wena ogqoke ngayo. Maye uma umuntu enenkinga nesona akaxakeke yedwa akangalekelelwa yimina usho njalo umuntu wesifazane okholwayo. Kwamahloni kuyena ukuthi ngakhona olimalayo ngenxa yendlela yena agqoke ngayo. Imodesty isho njalo. So ugqoka njengomuntu owesabayo ukuthi kulimala omunye uyakhava uyafihla utona down izinto ukuze kungabi khona ukukhubeka. Bakhubeka kanjani abantu ngendlela umuntu agqoka ngayo? Okokuqala siyayazi inkinga enkulu yabantu besilisa abangaholeleka ekutheni bacabange ngokwezono zokocansi ngenxa yendlela wena osuke ugqoke ngayo. Mawuveza okuningi emzimbeni wakho ku tight kakhulu umzimba wakho uvela kwenza abantu besilisa ba around wena balingeke ekucabangeni ngomzimba wakho ngendlela yokocansi. Kumele umuntu wesifazane okhulayo abe namahloni ukuthi kube khona ocabanga kanjalo ngenxa yendlela nagqoke ngayo. Yebo inkanuko isuke ikuyena umuntu lo suyicabanga kanjalo kodwa akangagqugquzeleki. Angagqugquzelwa ukuthi wena ugqoke kwehla esifubeni, ugqoke kwaphakama emlenzeni, ugqoke kwanamathela emzimbeni. Cha, akaxakeke nje yedwa ungamlekeleli. Usho njalo lo modesty lokuhloba ngokuhlakanipha. So ohlobe ngokuhlakanipha uyakhava afihle agqoke kufithe kahle kunganamatheli kwehle kuyenzansi khuphuke kahle kuye phezulu ileli gama elichaza lokho. Omunye ukhutshwa
ukugabisa ngengcebo. Usuwaveze wonke ama-brand akho futhi uthanda lawa agqamile khona wonke umuntu ezobona. Nalomunye usisekhula azosisabala ngalento. Uselingeka ukuba ne-envy nomona nokuhalela into kamakhelwane wakhe ngenxa yokuthi wena uyagabisa ngaye. Nawo amacici akho washaya wonke kanye nabo ubucwebe nawo amaringi nayi ini yabona umuntu ogqoka be-flashy. Othi ngicela ningibuke noma engashongo njalo kodwa indlela agqoke ngayo ingathi isho njalo iyamlimaza omunye. So-ke lo mzalwane okholwayo unamahloni ukuthi kube nomuntu obona kanjalo uma yena egqokile. Ugqoka ngokuhlakanipha. Leli lithi ngokuqonda. So-ke mabahlobe ngokuhlakanipha nokuqonda. Ukuqonda in this context kusho u-self control. I'll translate kahle lesiZulu la. Kodwa liqonde ukwazi ukuyithiba, akahlobe ngendlela yokuyithiba. Ukwenze njani ukuyithiba makuphathelene nokugqoka? Kusho ukuthi ikhona yona into la kumuntu wesifazane efuna ukudlubulundela igabise. Ngoba ngimuhle nje nami ngiyafuna bangibone. Ngiyafuna bayibone imilenze yami ithi njani. Ngiyafuna babone isifubeni sami ithi njani. Ngiyafuna babone ama-curves ami nefigure yami nokuma kwami ukuthi kunjani. Ngakho ngifuna kunamathele kube tight khona wonke umuntu ezobona. Ikhona leso silingo kumuntu wesifazane kodwa lo kholwayo bese eyayithiba. Angavumi ukuthi simbuse leso silingo agcine ngempela ethenge ingubo ezinjalo noma ekhethe ukugqoka ingubo ezinjalo. Okholwayo ugqoka ngokuyithiba. Lithe lezulu ukuqonda lodwa lichaza self control, lichaza ukuthi you are in control of yourself. Uyambona usisi ongekho in control of ama passions akhe. Uyabona iyamxaka lento yokuthanda ukubukwa lo. Akakwazi ukuyilawula. Uyayibona ivele endleleni agqoka ngayo. Umuntu wesifazane okholwayo akangabi njalo. Bese ethi kungabi ngezinwele ezilukiweyo ngegolide ngamapharele noma ngezambatho ezibizayo. Sifunda 1 Timothy chapter 2 la ngisa ku verse 9. So akungabi ngeingubo ezinwele ezilukiweyo. Akaxabanike namasingilethu nemluko lesijwayele thina cha. La lokuluka babekwenza babeluka lona igolide la. So babeyiluka inwele abelungu labo kukhulunywa ngabo la endaweni yase-Efesu ise-Europe la. Bayiluke ishone phezulu bayifaka inetha yegolide baedeke nobunye ubucwebe la enweleni. Uyabona nje ngathi i-fashion show kodwa umuntu uza esontweni. UPaul maye akungabi njalo ebandleni. Ayingaluki inwele kufakwe yonke inhlobo yobucwebe. Ayikho inkinga mawuyilukile kodwa ugade nje into eyenza ugqame. Zezingane zami ineqa. Umuntu okholwayo especially kwi-context yokuze esontweni ayifanele into enjalo ngoba ebandleni abantu beza ngenhloso yokuzodumisa uNkulunkulu. I-attention fanele ibe kuNkulunkulu. Akukuhleke ukuyithatha i-attention uyilethe kuwena ngendlela olungisa ngayo ngeshino lezakho. Ukade igolide lingabe liningi ama-pearls ukubucwebe nje jewelry yakho. Wogqoka ibe encanyane ijewelry ungayigqoki yonke kanye. Mawufakile iring ungabe usufaka yonke imino ngathi labo sisi ngazi uzotheba kuphi kodwa uyabazi laba benza njalo. Okholwayo akenzi njalo akagabisi ngengcebo yakhe. Even nezingubo ayigqokayo ngale insuku ke yayigamela ingubo ebizayo ngoba udayi wawu expensive abantu bengawu afford. So yayivela ibonakala mayi-purple noma inombala oqamile babona ukuthi yabiza ke le. Bakhona osisi abafuna ukugqoka lezo khona bezobona abanye. Ungabi njalo wena njengomzalwane. Umzalwane uyathambisa noma imali ikhona noma egqokile into yakhe equality edurayo. Akajwayele ukuthanda lezi ezigamile. Abokhona lezi nama-brand agqamile ubona iqhamuka lapha kodwa uthi nansi ini. Bayazazi ke abayibiza ngamagamazo. Uyakushalazela isikhathi esinengomzalwane lokho afune lokho okudimile ke kusho kanjalo. Noma kubiza akulula ukubona ngoba ngathi kufana nje nawo wonke umuntu akagabisi umzalwane. Akafani nama-influencer nama-celebrity. Asibalingisi nalabo abasezweni. Athi verse 10 kepha abahlobe ngokufanele abesifazane abathi bayamesaba uNkulunkulu, those who profess godliness. Angithi wena umuntu wesifazane othi ugodly, uthi wena umKristu, wena umlandeli kaJesu, idisciple kaJesu, uthi wena igama lakho libhaliwe encwadini zokuphila ezulwini, uyamesaba uNkulunkulu. Abesifazane abanjalo ke uthi mabahlobe ngemisebenzi emihle. Duma ngothando lwakho kuNkulunkulu, duma ngothando lwakho kwabanye abazalwane, duma ngokuyithiba kwakho, ngokuthobeka kwakho, ngokugcwala kwakho umoya engcwele. Ungadumi ngengqephu nje.
Especially ingqephu mayikhomba ukuthi ubuye ugabise ngomzimba wakho ngoba uyawazi ukuthi uyathandeka muhle, obuye ugabise ngeimali zakho. Ungadumi, ungabi nedumile elinjalo, duma ngemsebenzi emihle umuntu wesifazane othi wesaba uNkulunkulu. Okunye kahle kahle uyaye ukubone kuye kushaqise nje igazi, ngoba okunye abanye indlela abagqoka ngayo bona abantu abathi bayakholwa noma nje abanye kosisi, ubone ukuthi uma lo ubungaphambana naye ebusuku emgaqweni, ubungeke ukwazi ukwahlukanisa phakathi kwakhe nalabantu abadayisa ngomzimba, ngoba indlela agqoke ngayo ibona phela ugqoke sengathi uyacela uyadayisa, kodwa uhamba la phakathi emall phambi kwabantu kanjalo. In fact nasezweni kaNkulunkulu babazeka abantu abadayisayo ngendlela abagqoka ngayo, namanje kusanjalo abantu osisi abangayiphethe kahle ukuthiwa amaye ngandoda anendlela agqoka ngayo khona ezokwazi ukwenza lo msebenzi wokonakala kwawo. Wena-ke umuntu wesifazane musa phela ukugqoka ngendlela efuze bona, kanti wena uzama ukwenza lokho nabazama ukwenza. Kodwa makunezi ibonele nje kuGenesis uchapter 38 wake walingeka uJuda kuverse 15, uJuda indodana kaDavid emka Jakobe, i-ancestor kaJesu, yakhombela uJesu uyi-Lion of Judah ngoba uzalwa olibeni lwalomfana okuthiwa uJuda, wasekhulile la. uJuda embona lo wesifazane wacabanga ukuthi uyi-prostitute nje, ngoba emboze ubuso. Kusho ama-prostitute ngaleso sikhathi ayemboze ubuso, yabona babe nendlela abaziwa ngayo mabegqoka. Kwizaga 7 uverse 10, bheka owesifazane wamhlangabeza egqokise okwe-prostitute ezembozile. Babazi ukuthi bagqoka kanjani, ngakho owesifazane okholwayo wayengeke agqoke alingise labo sisi ababedayisa. Nani bantu besifazane abakholwayo manje ningagqoki ukulingisa bona, ungalokuthi ugqoke ngalendlela okuthiwa sexy mawumzalwane. Akumelanga ube njalo wena njengomzalwane, kumele ugqoke uyithibe, ugqoke ube modest, ugqoke udime, ugqoke uhlonipheke. Right, nazo ezinye izinto nje ezithintwayo ngaphambi ukuthi ngikuvumele na ukuthi uPaul uDeuteronomy 22 uyala indaba yokuthi owesilisa nowesifazane akangagqoki ingubo zobunye ubulili. Uthi uchapter 22 verse 5, owesifazane akanagqoka izinto zabesilisa, nowesilisa makangayigqoki ingubo yowesifazane, ngokuba ilona lo wenza lokho uyisinengiso kusimakade uNkulunkulu wakho. Kuchazwa la ukuthi ungazenzi ubulili ongasibona. Kuyakuthiwe ukuba tomboy mawuyintombazane ungagqoki ube yitomboy, no, abazalwane abakwenzi lokho. Akukhulunywa ke la, ngiyazi elivesi lisetshenziswe ukuyala abantu besana bangagqoka amabhluku, kodwa akusilo leli vesi ongalisebenzisa for lokho. Mhlawumbe ungaya kuleliyana ebengikulona kuTimothy elithi abagqoke ngendlela enokuyithiba, bangagabisi. Mhlawumbe ungasho ukuthi amanye amabhlukwe anamathela kakhulu, agabisa ngomzimba womuntu wesifazane, avusa imizwa kwabanye kanjalo. Kodwa leli mali ithi ungagqoki into zabesilisa, khuluma ngeingubo zabesilisa ngempela. Futhi kwakukhulunywa labesilisa besagqoka imjiva nabo njengabantu besifazane. Kodwa kwakwazi ukuthi lo mjivo wamadoda, lo mjivo wabantu besifazane. Ngakho-ke ungagqoki okobunye ubulili. Akhona-ke manje amabhlukwe awabantu besifazane, ayikho inkinga umuntu wesifazane egqoka lelo bhlukwe lelinjalo, as long as lihloniphekile njengoba kade sifunda lapha kuTimothy, kungesilibhlukwe eligabisa liveze umzimba wakhe, liveze izinto kufanele ngabe zaziwa umyeni wakhe kuphela, bese hambe ivezela bonke abantu. Emsolokhu ukuthi ungagqoki ezabesilisa kusho nje ukuthi uma uyoshopha oya kwi-section yabantu besifazane, okufica lapho ogqoka khona, ungazama ukuzenza umuntu wesilisa. Kanjalo nabantu besilisa azivumelekile ukugqoka izinto eziconfusayo ukuthi indoda le noma umuntu wesifazane. Uyala against homosexuality, uyala against cross dressing nalezo zinto ezifana nalezo. Nalelinye ivesi njengoba ngiyakhleplela ngithi khleplela into eziningi namhlanje. Umuntu wesifazane mayekhetha omunye uzobuza manje fa ngikhethe kanjani, yamningi lemthetho, ayimningi lemthetho le. Kodwa izaga chapter 11 izifundisa nje ukuthi iba ne-judgment enhle nje uma umuntu wesifazane even naseyintweni zokugqoka. Uverse 22 uthi njengendandatho yegolide ekhaleni lengulube,
unjalo wesifazane omuhle ebe engenangqondo. Ouch. Lento yokungabi nangqondo ichaza i-discretion, ukukwazi ukujaja kahle, uyibone into e-right nento engekho right. Lithi-ke uma ucabanga ingulube efakwe iring yegolide, iring enhle egolide nayo ekhaleni lengulube, ingulube ingena ngalo dakeni, ifusha ukudla lokho okubolile ngalo emlelentuza le ring yegolide la ekhaleni layo. Lithi leli vesi kunjalo wesifazane omuhle ebengenangqondo, lobuhle bakhe ungathi ubudonso odakeni nje, hayi man, wayeseqhuka kanje lo sisi ngoba muhle nje. Yini engadimanga ngoba bebezombona bekufanele bambone edime enjalo, yini evele wenza kanje? Uyabona ukuthi akukho ukuqonda, akukho ukuhlakanipha, akukho ukujaja kahle. Nalelo kugcina ngaphambi ukuthi ngikudedele nawe kusekuningi okunye singakuthinta, kodwa ngiyafuna nawe ukuzwa ukuthi wena uthini. U1 Peter chapter 3 mawubuka kusukela lapha kuverse 3 kuya ku5, ukuhloba kwenu makungabi okwangaphandle, kokwaluka inwele, kufaka igolide noma ugqoka ingubo ezikhangayo. Ungafocus kakhulu kulokho, kepha makube ngumuntu osekusithekeni enhlizweni, ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene onokuthula, okuyigugu phambi kukaNkulunkulu, ngokuba babekade beyihlobisa kanjalo besifazane abakholwayo, labo abethemba uNkulunkulu futhi bewathobela amadoda abo. uNkulunkulu unayo taste kwi-fashion. Taste yakhe thanda abantu abahloba ngomoya omnene onokuthula. Abathanda abantu besifazane abagentle emoyeni wabo, besaba uNkulunkulu, baphilela uNkulunkulu, abanaki kakhulu izinto zasezweni, banokuthula enhlizweni yabo ngoba ithemba labo balibeke uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu bayigugu kuyena labo abenze njalo. Uyathanda ukubona leyo ndlela yokuyihlobisa. Hayi kakhulukazi indaba yokunaka into zangaphandle ngokweqile. Akasho ukuthi umuntu akangayithinti ngaphandle, akangenzi lutho okokumenza abuye kahle ngaphandle. Cha, kasho njalo. Usho nje ukuthi akube nebalance abantu besifazane. Sikhona lesilingo kubantu besifazane sokunaka kakhulu okwangaphandle. Shopping iba isilingo esikhulu, ingubo, inwele, into zokuyihlobisa ziba isilingo esikhulu. Yebo zinake kodwa kungabi too much. Abanye babantu besifazane ukube kuthiwa baspend isikhathi ey'ntweni zokukholwa, abaspenda ey'ntweni zey'ngubo ney'nwele, ngabe bangama-giant enkosini, ngabe bakhulile kakhulu enkosini. I-check-ke leyo balance leyo. Yini oyinaka kakhulu wena? Unayo indaba ngempilo yakho yomkhuleko ngale ndlela unendaba ney'nwele ngayo? Unayo indaba nokulazi izwi likaNkulunkulu nokukhula ekunqobeni izono ngendlela onendaba nokuthi ubuya kanjani ey'ngubeni? Lichaza lokho-ke leli vesi leli. Musukufaka too much effort ngaphandle kanti awuyifaki i-effort ngaphakathi. Akube nebalance, ifaki i-effort ngaphakathi. Kodwa-ke khona ukuyinakekela kufanele ukwenze lokho, ungakushayi indiva. uNkulunkulu uyayifundisa indaba ukuthi akubekhona phela okwenzayo endleleni obuyeka ngayo. For example, uJesu wake wayikhuluma lento ku-Matthew 6 verse 17 ethi, kepha nxa uzila ukudla, gcoba ikhanda lakho ugeze ubuso bakho. Ungaphumi ungaligcobile ikhanda, ungaphumi ungabugezile ubuso, ube umuntu nje ongenandaba, uphume nezimbici ngoba phela wena uzila ukudla namhlanje kufanele kubone wonke umuntu nakho mahliphi. Cha, akukhulunywa ukuthi umuntu wesifazane akabe mahliphi angayinaki. Kukhulunywa nje ngebalance enhle ekutheni umuntu wesifazane okholwayo kumele abe njalo. Awusithinteke nawe laphana ku 086 1010 300 izokufaka ngqo emoyeni leyo. Ngizolithatha ucingo lwakho la noma usithumelele umyalezo wakho ku WhatsApp 073 709 1991 siza ukuthi uvo lakho lithina. Ake sithathe nangokuqala. Sikwamukele emoyeni, sawubona. Usebalekile lo, uphinde uzameke. Solithatha ucingo lakho simzame. Sikwamukele emoyeni, sawubona. Siyaphila, ninjani ma? Ngiyaphila, ngikhuluma noMakhumalo eMabhekisini. Yebo Makhumalo, uthini namhlanje? Asazi sabule baluleka isihloko senu sangithinta kakhulu. Ngiyanomuntu ojwayele ukufona kodwa nje engathinteki. Ayo mama, ukuthi ngempela omama abanye bayahluleka ukuhlonipha imizimba yabo.
yazi ukuthi umama abe muni uzuthi mawuhambe eceleni kwakho ube namahloni nawe ugcina usubamba usudonsa nawe udonsa into engekho ngokholwa ugqoke kahle uhloniphekile hayi mama akahloniphekile hayi ngempela ake bezami. Hey siyakuzwa siyabonga. Kahle okunye bandle ngicela ukubonga nje babafundisi bami izobe sinomama uzethi nomama uMaphini besilethele umkhuleko womama kodwa yomama le museum Marisburg ave sibusisekile. Amen masi inhlelo yonke siqhube nje kanjalo imkhuleko ibalekile. Asithathe nangomunye sikwamukele sawubona. Bamfundisi ukhoza sibingelela egameni lenkosi Jesu Kristu amen. Baba Umyeni siyakwamukela. Siyabingelela. Isihloko baba siyathinta nje kakhulu nje sihle futhi njengoba ngifona nje ukusakhuluma ngamavesi ukhuluma kamnandi ngalendlela oyichaza ngayo ubuya into ethi ngiyakhumbula ngisese-tertiary ngo-2011 uyazi ukuthi kukhona usisi nje wesifazane lo ntombazane konke esasifunda naye sashe sambona ukuthi lo uyakholwa lo engakasho ukuthi engakawuvula umlomo sathi lo sibuka indlela yiyo indlela agqoka ngayo indlela nje ayiyona indlela yokugqoka sathi lo sisi lo uyakholwa nangampela sathi mase sisola wathi hayi vele usindisiwe umntwana kaNkulunkulu wesaba uNkulunkulu kodwa ngizama ukuveza ukuthini ukuthi engakasho lutho buka sibuka indlela agqoka ngayo sayisholo thina ngaleso sikhathi sathi lo uyakholwa lo uyambona nje ukuthi lona nje uyisistera nje oyigqokela kahle othanda inkulu engasho ngathi madolo so uyakholwa namhlanje uNkulunkulu sezomsiza wagana uganile nje untombazane lo right kakhulu so umama kodwa namhlanje semjolo ukuthi kwakhona ukugqoka kumuntu wesifazane ave kuyinto ebaluleke kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi bathina abantu besilisa abasafisa ukuthi ngelela uNkulunkulu abasiza ababusise ngamakhosikazi nayo leyo nto siyayibheka kakhulu ngeke sihle lokho siyakhuluma umuntu wesifazane indlela oyiphatha ngayo indlela ogqoka ngayo ngoba lokho kuyakhawunta kakhulu kubantu besilisa ukuthi hey madoda mbona ukuthi indlela agqoka ngayo sibanibani ayiyona iyasho ngampela ukuthi hayi unkosikazi noma umakoti wangampela ngicela ukufana ngevesi-ke engathi nalo linasiza kakhulu ngoba libalulekile lililodwa uFirst Peter uchapter 1 verse 15 uthi verse 15 kodwa njengowanbiza yengcwele uthi manibe ngcwele nani ekhambeni konke isho njalo lento uthi manibe ngcwele nani ekhambeni konke ngama even umoya engcwele masusindisa ukhona uyakwazi ukuyidela ukuthi iba umuntu ogqoka kanjani ngoba ekhambeni konke kumele sibe ngcwele amen sibonge kakhulu baba Umyeni ukhuluma ebalele baba Umyeni ukuthi nabantu besilisa basuke bebheka omakoti babheka into enjani mhlawumbe nishaya amadoda nisho ukuthi nibheka nabanye abakholwa ngempela kodwa nami ngiyacabanga ukuthi mawugqoka ugabisa uveza udonsa laba bayifunela nje intombanyana zokudlala nazo kodwa mawu ufuna ukudonsa umyeni ngicathi nendlela ogqoka ngayo kufanele iveze nayo sikwamukele moyeni sawubona Ncike Nkosi. Yebo Ncike Nkosi ubani kuphi lo Umkhonazi Hamadi. Baba Mkhonazi. Uyazi ukuthi ngathi mangifika kwelinye ibandla kasiza abantu kumuntu obengaye ngisho enkonzweni lezidakamizwa ngokubona abazalwane egqokile umoya umntwana kaNkulunkulu ngaphenduka libona ukugqoka indlela abagqoke ngayo engakhulumile awutsheno uNkulunkulu nami ngikho lokho kusho ngihamba nawe Ncike Nkosi ukuthi ake singagqoka phela izinto enkonzweni ngathi siyogabisa siyenkonzweni izinto ezincane bawugqoka nje yabo uvela ubona umuntu isengcono ngoba abantu thina besilisa silinyazwa ukubuka isono ukuthi manje uma umuntu ebukile yikho kuze kutholakala abantu bedlunguleka ngoba abagqoki ngendlela eyisizotha abanye nami ngihamba nawe ukuthi ake sigqoke kahle sinesikholwayo ungafani neswe bonakala ukuthi nje umntwana kaNkulunkulu ngiyabonga Ncike Nkosi. Sibonge kakhulu baba Mkhonazi qiniso lelo noma ke singeke sithi umuntu odlwengiliwe ngenxa yendlela agqoke ngayo phela inkinga yomunye ke lowo osuke nesibindi sokuba nendluzula nomunye angabi khona odlengu lomunye kodwa lezwakala iphuzu lakhe ekutheni abantu besifazane abaqhubeka indlela efanayo uthi omunye laphana ku WhatsApp ayibonge bafundisi qinisani impela
izinto esizibuka imizimba yabantu besifazane noma sebekholwa hayi konakele impela usho njalo athi haleluya. Namadoda ngiyazi khona uzogcina eshilo shoneni bantu besifazane akuyalwe namadoda phela yebo ayiyalwe nezinsizwa amanye amabhluku uyabona ukuthi usayiza kusasiwona lokho kodwa ngathi kwenziwe amasibumi. Sikwamukele emoyeni sawubona. Sawubona mfowethu. Sawubona mfowethu ubani lokuphi? Uyaphila. Siyaphila njani nina? Use Underberg eBhulwa manje. Yebo mfowethu uthini? Babuzoni. Nondaba. Ngiyasizwa isihloko senu. Isihloko esijulile lesi mfakazi. Yabona indlela yokugqoka komuntu okholwayo nendlela yokugqoka komuntu ongakholwa kufanele kwehluke. Kodwa isikhathi esiphila kusona abantu bathathwe isikhathi sinomoya omumbi. Ngiyafisa nje abakwazi ukukhuleka abake bayikhulekele indlela yokugqoka kwabantu besifazane. Hayi bavele bakwenze ugcine ungasazi noma abakwayizini noma yini. Siyacela nje abantu besifazane bagqoke bakuhloniphe. Ngoba ukugqoka nje kukodwa kuyakwenza ukuthi kubonakala ukuthi unkosikazi wakusasa ngiyazi. Siyafisa nje ukuthi lesihloko angathi singangena emiqondweni nasey'nhliziyweni zabantu besifazane bagqoke bahlonipheke. Iyezwakala. Amen. Sibonge kakhulu. Kungenziwa ngoba kusho amadoda ngiyazi ukuvuka uhlevani mabeza amadoda ekhuluma le ndlela kodwa ukhumbule ukuthi sikufundele amavesi eBhayibheli sakuvezela okukaNkulunkulu ukukhuluma. Ake sizwe uMakhumalo bethumela ama voice notes asizwe ukuthi ubethini la. Osini babukhoza befundisi bami engibakhonzile eyosasa baleka isihloko senu ake ngiqale ngibonge lapha ubaba umama uMaphini omama uZP omama Njade besibizile beMega Grace besibizele lapha eMaritzburg Museum bekunenkonzo yomama emunandi ngibusisekile ngicoshile nami ngafaka emgodleni kukhulunywe kakhulu isinulo kasomama besitshela ngayo yonke into. Ngiyabonga nje babunkosi isikhathi sincane kodwa nje ngiyabonga nje umusa enguthola izolo uSimakhumalo eMaritzburg eSmero. Ubona babunkosi babukhoza lazi lamnandi uhlelo ukhuluma ngokugqoka abantu besifazane akobe inkosi yami kuyazwakala hawu kubalulekile ukufihla umzimba ngoba umzimba iwona lona olutha abantu besilisa. Ngiyabonga nje kuba kumama uMaphini izolo. Ngicela bese sizwele sibonge kakhulu Makhumalo eSmero ngalokho phola ukuthi uvusi amen babunkosi kudala bekuneyingubo zabesifazane kanjalo namabhlukwe amadoda kuze kubonakale indoda nomama nje asilokhu okwenzeka kule minyaka yethu vusa imlaba emaqonqo amen izwakala babumlaba lapho uthi umoyilwa lebanya good evening sisonke msakazi ngise Mount Fletcher Hobatsana ndingumoyilwa lebanya siyabulela Greater Dad. Ake sizwe nangomunye uthena uthini. Ngibingelele Nkosi yami evuma ntambama uzwene neshoyo sanedeli. Ngibingelela abalaleli bonke nawe mfundisi wethu ngokuhloniphekileyo. Uyazwa vele wathinta enye into futhi namhlanje engihlale ngiyibuka ngekulenda ngazi yokhulunywa kanjani. I wish ukuthi ngabe wonke umuntu eyilalela iredo ngoba izwe likwazi ukukujaja libuka ngendlela okhuluma ngayo nendlela ogqoka ngayo. Number 1 nje umzalwane akasahambi nezitayela. Mina bengibuka kakhulu futhi ngakuthina singabesilisa umuntu azabamba imic ephambili kukhona lamasuda asefikile ala ezansi kwedolo ebese imuthi inkamvu. Uyazi ukuthi umzalwane ohle phansi umuntu ufuna ukulalela izwi kodwa usebuka le ndlela agqoke ngayo lo muntu wesilisa ngoba lamasuda asefikile ngiwaqonde mina ukuthi ngempela asho ukuthini imbamba umzalwane thaqa imkala umzimba wonke. Ngibhekisa nje ngoba besilisa nje impela ngingakufihli lokho uyabo. Angazi i-dress code yethu nathi thina insizwa asihambi thina nezitayela singabazalwane awuhambi nezitayela umzalwane yabo. Odadewethu ke kuyenzeka kube yilabona labo Nkosi yami kodwa nje nakhona abaqhubeke labo abenza kahle ongenze kahle ashintshe indlela yokugqoka
mina ngiyabonga kakhulu ngisesho Sanidel. Sibonga kakhulu Zwe, uletha nebalance kahle ngokuyala izinsizwa ekutheni zona kufanele igqoke kanjani. Kubalekile nalokho ngoba izwi likaNkuluNkulu elethu sonke. Uthi lo ngicela ukubingelela ntambama nephupho lana engingalazi lisho ukuthini bese yaqhubeka echaza iphupho. Ngiyasola ukuthi mhlambe ayiqonde nengqonathi le kodwa ke soke sibone ukuthi iya ngaphi. Ake sithathe lo usemoyeni sawubona. Siyaphila ninjani nina sisubani lokuphi? Ngiyabonga ngingazingongena ngikakhulu ukuthi ngene ngaphakathi e-studio ngithanda ukungena kwabafundi abanye abakhona e-studio igama lami ngu-Andile Bakhozayo ngihlala eHammersdale ngingeke umndeni wami ukhona ngiyazi umlalele manje bese ukhomenta nge-topic ikhulunywa ngayo namhlanje mnandi kakhulu nogqoka abantu besifazane. Enye into eyinkinga kakhulu esinayo ukuthi thina sisifazane sibodwa siyahluleka ukusitshelana phela ugqoka ngoba umuntu unalento yokuthi ngizigqokela mina angigqokeli ukuthi ngibukwa abantu kanti ekugcineni ukuthi uma siphumela ngaphandle siyabukwa abantu kakhulukazi umuntu osazana okholwayo usifundisiwe. So kubalulekile ukuthi thina sibodwa sisifazane sikhuthazane ngendaba yokugqoka. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu qiniso lelo ngiyajabula makusho nomuntu wesifazane kanjalo. Mayise ebingele ekhaya singakhumbuli nami bengithembisa ukuthi ngizobingelela umzalwane bevakashela lapha e-SDF. Ngicathi kuthiwa kamngadi mfundisi Mabhida usuyongicorrect mangirong kodwa usuka laphana kamakhutha. Kuthe nje mfundisi Mabhida asokubingelela impela ngoba bajabula. Asive sijabula masibona abantu abasilelayo beqhamuka bezosibingela eduze. Kumnandi lokho mabezobona ukuthi sikhonza kanjani la sikhonza khona kuyasiqhuquzela kuyasakha lokho kakhulu. Sibonge kakhulu kulo mzalwane besuka kwamakhutha. Ake sizwe nangomunye ukuthi yena uthini. Leli bafundisi e-studio. Hey uqinisile mfundisi mawujabe kuyalwe nabesilisa. Hayi nabesilisa nje akoyibatshelwe. Ngeke ukuthi ungaqoka iskini jeans esincane kodwa uyenkonzweni. Nabo abafundisi baqoka ama-skinny jean nama-coat abambayo amancane. Ngeke iskini jean ibhuluku elithi ukwehla ngeke usuke ungayi esontweni phela makunja usuke nje uriska. Hayi ngaba kwebatshelwe nje. Ngiyabonga kakhulu Themba Indimba. Hayi batshelwe nabo usuke riskani usuke risk kodwa ngiyayizwa leyo nto leyo ayiyalwe insizwa emasekelwa nabefundisi hayi akufanele impela inceke mithina ufanele siyala abanye bese sibeka isibonelo esihle sokwenza kahle hayi ukungenzi kahle kakhulukazi kuleyo kugqoka nangu umfoka Mombe endlini ake sizwe ukuthi uthini yena. Ayibonga babukhoza ayibonga Nkosi cha sembonga uNkulunkulu ngalesi sifundo osivezayo la ukhuluma nomfundisi uNtuli ngeSearchers Bay. Ngiyafisa nje ukusho ukuthi leli izwi leNkosi masingalingisi lelizwe. Ngithanda lo ndawana nje masingalingisi lelizwe. Nabo bafowethu ekugqokeni kwabo nasekwenzeni kwabo konke abakwenzayo abagqoke bengalingisi izwe ngoba kubalulekile ukuthi uzithande kodwa ube presentable kubantu ilokho nje. Amen. Sibonge kakhulu Mphemba lapho iqinisa impela asingalingisi lelizwe singalingisi ama-influencers esiwabonayo ko-social media singalingisi ama-celebrity emendleni esiqoka ngayo asilandele izwi likaNkuluNkulu uthi uPaul lapha u1 Corinthians 10:31 ngakho-ke noma niyadla noma niyaphuza noma nenzani nje ungafaka ukugqoka lapho ungafaka ukuyihlobisa lapho kulamagama athi noma nenzani nje konke kwenzeleni udumo likaNkuluNkulu. Oyibuza mawuyibamba into esitolo uyiphenduphendula ubona ukuthi izokufanela nobuza ukuthi konje uNkulunkulu uzokhazimuliswa yini ngalesi skipa ngalesi sketi ngaleli bhlukwe
ngaleli hembe, ngalezi icathulo noma ingane konke okunye, uzokhazimulisa wena uNkulunkulu. UJesu uzobukeka emuhle emehlweni abantu bazofuna nokuza ensindisweni, bazofuna nokukhula enkosini, bazosizakala ebungcweleni mangigqoke lento yini. Noma uma usuyigqokile uphenduke esibukweni uyibuka owubuza lo mbuzo le, iyamdumisa yena uNkulunkulu lento engiyigqokile, bese uyakusebenzisa nalokho njengendlela yokuyikala. Ake sizwe nangomunye. Sikwamukele mweni, sawubona. Yebo. Yebo mfowethu, ubani kuphi? Bakhoza uMbhele Newcastle baba. Siyabonga. Baba Mpela. Yebo bakhoza. Ngike cishe a week before last nikhuluma ngokukhuleka baba. Ukubonga le eyanamuhla ngendlela eniyibeka ngakhona. Angeke ngisanda kakhulu ngoba silodingulile abafowethu ngokweqiniso nangendlela vele nathi esizizwa ngayo. Ke ngisasele lapha bakhoza ekuthenini angizange ngikhona ukuphenduleka kahle emthandazweni ngoba cishe nako nanikhuluma nge-order ukuthi angeke sikhuleke sonke kanye so lapho-ke angangithole ukuphenduleka kahle futhi-ke bengajabulela ukuba nje nenamba yenu straight ngoba kwesinye isikhathi uma ngithi ngiyabuya vele le namba yasestudio ngingasakhoni ukunilandelela kahle, angazi ukuthi singenza kanjani baba. Ngiyacela ukuthi usizakala. Ngizwakala baba Mpele, ngizwakala soyilungisa leyo ndaba leyo. Ile yokukhuleka ndawonye iyayivela lapha na ku 1 Corinthians chapter 14, uPaul eyala kakhulukazi babekhuleka ngelimi lapho kwakusakhona isiphiwo sokwazi ukukhuluma amalanguage ongawafundanga, kodwa befuna bonke ukukhuleka kanye kanye. Uthi uPaul maye abazi ukuthi abantu niyahlanya yini manifika nonke nikhuluma ngesikhathi esisodwa, ungathini nofica abantu wonke umuntu uyakhuluma la akekho lalelo omunye. Bese futhi bakhuluma nezilimi bonke abangazazi, akekho ohumushayo ukuthi mina nakhe ngikushoyo. Bese yayalo uPaul ukuthi kuze kube neorder ebandleni, abantu kokuqala abohumusha makuthi bakhuluma banesiphiwo sokwazi ukukhuluma ilanguage abangayifundanga. Aze athi uma ungahumushi lo omunye olalele uzosho kanjani ukuthi amen. Sinikeza umqondo ukuthi shuthi babelalelana mabekhuleka labazalwane, kwakungakhulekwa wonke umuntu kanye kanye, kwakuthathwa ama-turns. Le ama-turns uyayiyala-ke for indaba yokuprofetha lapha ngenzansi khona 1 Corinthians 14, athi abaprofethi akukhuluma ababili noma abathathu futhi bashintshane, omunye alalele makwambula okunye komunye then athule adedele omunye. Neyokukhuleka sicathi yayihamba ngaleyo ndlela. So-ke akukhuleka kanye kanye kodwa kuthathwa ama-turns. Ngiyazi kayijwayelile leyo nto, nami ngakhuluma abandleni makuthiwa kuyathandazwa wonke umuntu uzothandaza kanye kanye, kodwa ngicathi iwona best lo ka 1 Corinthians 14 owenza uzathi uPaul ma omunye ngakuthi uthini then akakheki ngalokho kushoyo. Umkhuleko kushuthi awubheki nje uNkulunkulu kuphela kodwa unenhloso yokwakha nabanye abazalwane. Kushuthi akuthathwa ama-turns makukhuleka, singakhuleka sonke kodwa one after another ebandleni. Sasichaza kanjalo baba uMbhele lapho eNewcastle. Mina ngomunye usibhalele la ku WhatsApp uthi ngathi uNkulunkulu engasiza siqonde okuyintando yakhe. Uma usukholwa umoya engcwele uyakusiza uthi usase fitting room, umoya uthi cha hayi wena ushiye phansi ungabe usathenga. Umoya wokuziqhenya uchitheke kakhulu, into ngisho ingalungile kodwa uma ikwi-fashion iyagqokwa, ngisho phakathi ebandleni, ngisho ungasagqokanga ibhlukwe kuneziketi nezingubo ezinamathele emzimbeni ngendlela engalungile. I commend indlela amaSulumane agqoka ngayo izingubo zawo, ikakhulukazi esontweni. Uma ugqoka modest kuthiwa ugqokiswe kwesalukwazi, awukho kwi-fashion. Uthole umuntu omusha ohloniphisa adlule omama abadala. Washonaphi umoya engcwele olawula umuntu? Utholeni Sithole eGroundville eStenga. Ngiyakuzwa mina wesisithole lapha eGroundville. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uyabonga omunye umoya lwalebanya, inkosi ikubusise usho njalo. Ake sizwe nansi voice note ukuthi lo mzalwane yenu uthini.
Hayi bekalele lapha estudio mfundisi umchulu lo ugala eMaritzburg kwaZayeka. Ngicela ukubuza mfundisi. Kubaleke ngani ukugqoka ikick and boboza esontweni? Akubalekile ngani ukugqoka amatiku esontweni? Ngisho ngani ngoba khona amasonto angavumeli nje ukuthi ugqoke itiku esontweni, ungawugqoki ujini esontweni. Ufuna ufake ikick and boboza, ufake ibhulu ayiniwe nelayinwayo. Bakhuluma nje izinto eziningi. So-ke mina-ke lento yangimali emphinjeni ngayeka phansi ukusonta. Ngicela impendulo ukubaleka nokungabaleki. Ake sibonke. Bakwethu ikick and boboza buyixosha umuntu esontweni manje. Angeke ngithi khona ukubaleka kwayo ikick and boboza nebhuluku elayinile. Ngicathi nje ukujwayela ngokwesimo abantu abasuke bephila kusona ngoba phela ukuze enkonzweni kufana nokuza emhlanganweni obalekile nje indawo eserious. Makufani nokuya endaweni eyitolo noma ukuya nje edolobheni. So ngicathi ngokujwayela abantu baye bagqoke bahlonipheke babe formal. Mangathi bahlonipheke ngoba uyawazi ukuhlonipheka uyothenga izinto kodwa ukuba formal. Kodwa ke akunaso isidingo kangako. Kufanele ngabe kuyavumeleka ukuthi umuntu agqoke lokho anakho nalokho akhululeke ekugqokeni. Asikho isidingo sokuthi akuze kube icathule iformal. Mawungenazo asikho isidingo sokuthi kube yibhlukwe elayinwayo. Mawungenalo woza nalokhu onakho nalalibalekile. In fact kulamanye amabandla alezinye inhlanga esijwayelene nawo uyayifica begqoke ngisho isikhindi enkonzweni. Umuntu uphuma la adlula olwandle kungabe into yalutho. Ukubona kujwayelekile kubona asikho isono ayikho inkinga mabenze njalo ngoba kuhloniphekile ngokweculture bona abasuke bekuyona. Ngicathi kuthina mhlambe ngeke kulunge mangase ngifike ngishaya ibhlukwe amini isikhindi lapha nekanye nothing bangangikhuza. Kodwa gqoka ngendlela efithayo ngokwesiko impilo suke ukulona. Singenzike nathi into emabandleni too much. Abanye baba legalistic kugcine engathi uma ungaligqokile ibhantshi uwonile kuNkulunkulu kanti cha umkhuba nje wabantu noma ngabe uba muhle kwezinye izimo kodwa ungabe usuba into engathi iuniform manje kungesiyona. So nxese ngalokho obuya ngeba sawufuna ukick and boboza. Uthi omunye amen befundisi siyayibonga kakhulu inkosi ikhulunywe le ndaba yendlela yokugqoka lapho siyathanda nokudansa. Inkosi yami ukudansa phambili singagqokile ngendlela efanelekile. Into eshayisa amahloni kimi ngowesifazane. uNkulunkulu akasize nje ngoba siyimbewu enenkani. Asikufuni ukugqoka. Ngiyabonga umpilo omsomi kwaSayimana. Akasize impela uNkulunkulu impilo. Khona umunye boyithumela bemfishanyana voice note ake sithathelwe ngathi ithe ukuba mfishanyana. Lo bamkhosa ngiyethemba uyaphila uNkulunkulu emkhulu kuyisonto. Hayi lesihloko okhuluma ngaso sibalekile ngempela ukuthi ke phela asifundanga ngendlela ifanayo. Umuntu ufuna wazi kahle nje ukuthi umzimba ithempeli kaNkulunkulu uyahlonishwa umzimba. Yilokho nje kubalekile. Umadoda kasha ngasemzimkhulu. Hayi ke babukhosa nisale kahle. Sibonge kakhulu kumadoda ke sifake nalo sibone ukuthi sangakuthola yini akushoyo. Ngibingelele umfundisi. Ngithintwa isihloko umphathi wami okhuluma ngaso sokugqoka kowesifazane uma engumzalwane. Lesihloko sakho ngiyasithanda ngoba siyasiza siyakuthi isixwayise futhi nabesifazane ukuthi uma besenkonzweni kumele bagqoke kanjani, kumele bahlonipheke. Uma sobuka lapha yana kwabaseKorinte boqala chapter 11 verse 5 ma uPawuli ayibhalela ibandla laseKorinte ese-Efeso ngo-55 AD. Lapha verse 5 uthi kepha yilowo
nalo wesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofeta ikhanda lakhe lingakujezelwe. Asimbambe sikhumbuze lapha. Ngicela ukukhuluma leyo yokumboza ekhanda. Sesiyoyithinta ngelinye ilanga sikhumbuze isikhathi siphelele. Sibonge kakhulu ukuba nathi, sibonge ukulalela usinikeza indlebe. Sikhumbule ukuthi izwi likaNkulunkulu mase silizwile asolenza phela, singagcini nje ngokuthi amen kulona. Sibonge uNkulunkulu abe nawe.